Okay, asithinteke labo kunama roles ke P roles awu4 a ministry of angels to a believer. Before P roles eyokuqala is a protective role. Ingilosi zidlala indima noma zidlala iqhaza lokuvikela okholwayo. Angasho njalo ukuthi akekho umuntu okholwayo ofayo, akekho umuntu okholwayo ongena engozini, akekho umuntu okholwayo obanjani. Ngisasho mina iqhaza lazo nje. Kodwa ukuthi ziyakwazi ukukhona ukukhonza ifezeke kahle leyo nto sekumi ngawe. Ukuthi eyakhe iphathi uthe uma kuqhamuka iloli truck ushayela liu wrong side wakhipha mapha amazwi wena. Ngoba khona abantu abathanda kabi ukusheshe basho ukuthi avela ashesha asho ukuthi wafa. Athi wafa yena kaBaba. Anele ngaqhamuka ingozi ungayeloli angabe saba ukaJesu angabe saba uNkulunkulu akabe okayise. Alibonga igama Jesu. Ngenkathi ukhipha le ndaba yakho ukuthi wafa ubhinda obefuna ungafi. Avele akuzwe lokho amadimoni athi wambopha ahamba naye wasidedela thina. Ngoba ngenkathi ukhipha amazwi ugadwa ababili ugadwa abangakuwena bese ugadwa abamelene nawe. Bayakwazi abamelene nawe ukuwezwa amazwi akhishwe wena uma evuna bona.